Igama lami nguNkosikhona ngidume ngalo bambiza ngayo uMphathathu. Ngaphansi kweqembu amaSinamuva igama. Ngibingelele lo okhulumayo uMthobisi wakwaNdimande isibongo. Igama abangazi ngalo abantu abaningi uMalebule. Sikhona la eZulubomvu, uMalebule waseZulubomvu. Bafowethu sibonge kakhulu support yenu enisinika yona nakho konke nje niqhubeke kanjalo ni-support nathi sohlezi sininike okumnandi. Sanibona. Igama lami nguMnotho kaDladla, insizwa zimbiza isibili ngaphansi kweqembu lamaSinamuva. Ngakho-ke ngithi hhayi ake ngibonge i-support team, sibonge i-support team njengoba nisapothe saze safika la, saze safika kule ndawo le ekutheni sikwazi ukukhipha ividiyo. Sobonga i-support team, sibonge uMamdladla noBabDladla kuyibona abasiphushayo. Siyabonga nani support team, sicele ukuthi niqhubeke nisapothe.